Yiziphi izimpawu ze-frontal lobe dementia? I-frontal lobe itholakala phambili ebuchosheni, futhi uma umuntu enesifo se-frontal lobe dementia, enye yezimpawu ukuthi akakwazi ukuzibamba, ngakho abazi ukuthi yini abangayenzi phambi kwabanye abantu. Ngakho ungathola umuntu omaziyo ethama emphakathini, ngisho egqoke ngendlela engafanele, ngezinye izikhathi ehleka ngaphandle kwesizathu noma emamatheka ngaphandle kwesizathu, futhi baphinde babonakale bezenzela bona kakhulu. Ngakho bangase babeli benesithakazelo kakhudlwana emisebenzini yabo siqu hayi kwabanye. Futhi-ke into yesibili, bangakwazi ukulawula umthamo, ngakho-ke bangakwazi ukuthama futhi. Ngezinye izikhathi ilobe yangaphambili nayo ihileleke enkulumweni, ngakho-ke bangakwazi ukungasebenzi kahle kolimi, mhlawumbe ubunzima ekukhulumeni nobunzima bokuqonda. Uma uqaphela noma yiziphi zalezi zimpawu kumuntu wakini, sicela uthintane nodokotela wezifo zengqondo, ngoba ngokuhlolwa okufanele njengokuthi iskena lobuchopho nezinye izivivinyo singakwazi ukwenza isinqumo esiphelele, bese imithi inganikezwa.